Kufika umama kuShembe uthi, "Osamakhosi, ngizocela abantwana. Ngizocela amawele. Kodwa lamawele kuba abafana." Ithi inkosi yamakhosi, amawele abafana. Inkosi ikubusise." Wasephindela emuva-ke lo mama. Wahamba isikhathi-ke, waphinde wabuya lo mama-ke esehamba nomnekwabo ephethe ingane yomfana, nomnekwabo lo ephethe ingane yomfana. Ufica-ke uShembe uyanikelisa, usezobonga-ke lo mama uphethe imali. Uthi, "Baba, ngizobonga, ngacela ingane kuwe ngonyaka odlule, manje ngizobonga, nayi ingane yomfana." Uthi-ke nayi enye futhi imali, eyomunye futhi nangu ngiphathele umnawethu elinye iwele futhi. Uthi uShembe amawele, uthi lo mama, "Engani wena ngafika kuwe ngonyaka odlule ngacela amawele ukuthi kuba abafana ababili, ngakho naba ngibatholile labafana ababili, bangamawele futhi njengokucela kwami abafana." Ngakho-ke umsebenzi kaShembe loyo wesithathu, the founder of Ebuhleni. Ngakho uShembe akafi kusukela kubaba umqali wendlela kuze kuzoba unyazi lwezulu. Sibonile lo mlando futhi uyiphinda enkosini yamaNazaretha unyazi. Kufika insizwa izothi isiney'ngane zamantombazane ezodwa, manje umfana akekho, yayisezocela umfana enkosini yamaNazaretha unyazi. Unyazi lwase luyinikeza le nsizwa ama-triplet, ngaze ngathi mina noma ngathiwa ama-ziplet